Amakhulukhulu abashayeli bamatekisi nabanikazi bawo bamashe enkabeni edolobha laseGoli. Beholwa inhlangano i-United Taxi Associations Front, bebehuba bedansa belibangise emahhovisi omnyango wezokuthutha eGauteng. Lesixuku esibuthane ngaphandle kwamahhovisi omnyango besiqashwe ngesolokhozi ngamaphoyisa abehlome izingovolo. Abanikazi bamatekisi babese bedlulisela incwadi yabo yohlu lwezikhalo kuziphathimandla zomnyango. Phakathi kwezikhalo kubalwa udaba lwezimvume zokusebenza, operating licenses, ukuthi-ke zikhishwe ngokushesha. We're marching because we want our permit. Our permits are being held at the transportation board and our vehicles are being impounded on daily basis. Kodwa-ke okuseqhulwini lwezikhalo uhlelo lwe-e-tolling oselususe omkhulu umsindo. The government has said they are going to exempt taxis from paying e-tolls, but on every now and then we get members with the fine or else cause that are threatening to arrest them because they haven't paid the e-toll. Kuthe ngesikhathi zasekuseni abashayeli bavala umgwaqo omkhulu M1 ngaseSoweto. Lenhlangano isinikeze umnyango izinsuku eziyishumi-4 ukuba uphendule ngezikhalo zawo. Ithi-ke uma kungenjalo amalungu ayo azoqinisekisa ukuthi ingxenye enkulu yalomgwaqo matasa iyavalwa ngci.